Kuthiwa abaningi igcwama elisha uma ngabe liphumela obala ukuthi njengoba sekukhiphe uSminoff umculi esekuyena elimsabayo ngampela njengamanje ubani okuyena oye evimbanise njengoba-ke kuza ama-festive season. Sawubona kuphinde kuplatform khona lombuso njengamanje kubingelela uyena Mathindo Acebese intombi zomqamela amehla akho abanye baqamela imali thobona ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela wenze ukulungele press subscribe button wenze sure ukuthi uyalike bese uyilinde ividiyo ziphele bese uyacomment usharele someone mawukuthi-ke ufuna ukuthi niphikisane noma nikhulume mayelana nale nkulumo. Igcwama elisha liphumela obala ukuthi ngampela umculi elimsabayo uFuseko. Umculi-ke okuyena okhiphe leyo ngoma ngonyaka ophelile uyena-ke umfana limithwa laphana-ke enkandla kuyena mfana oyevimbanise uma ngabe-ke kuza ama-festive season. Phumela obala-ke umthandeni ukuthi uyena umuntu esimlindile njengamanje ngoba laba abanye bonke hhayi izinja nje ey'nenhlahla. Ngaphandle uma isho isikhathi sakhe ngikuphathele yona ividiyo yakhe-ke umthandeni echaza mayelana nalolu daba. Thana uma ngabe ichaza wathi Osuka madoda hey oye sakhuphuka iSminoff wakhuphuka lokho madoda hey yabona ke manje ke umuntu engimsabayo ke manje ke usesele ufuseke hey inenhlanhla le hey inenhlanhla le hey ufuseke ngoba umzukulu nogatsheni azimpunje nje inenhlanhla ucilo luyishaya indukwini uyifica seyigqoka isudu emhlophe ezulwini uthi uyabuza uNkulunkulu ungene kanjani uthi uNkulunkulu hayi ubelungile emhlabeni isudu emhlophe ngathi uZefaniya eBhayibhelini isudu emhlophe ngathi uZefaniya umfica ugatsheni usethembekile phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu hayi kanjani uthi hayi ubethembekile bemazi umuntu kodwa hayi ufuseka ngeke ufuseka bafowethu ngoba sekuqhamuka uSminoff nje hayi ufuseka inja engibhekile manje hayi